lalela wait you see if uba calm enkomeni ne ube calm and relax iyakhona ukubona ukuthi uright awuzange uzoyenza into ebuhlungu awuzange uzoyishaya ne yes so ngifuna ukuthi njengamanje uye kuyona ne le phakathi nendawo you move isandla sakho slow kuyona ne move isandla sakho slow uzobona nayo izo understand ngeke izigxume ngeke izoba calm ibe phansi nayo okay go again ungarush come this side okay don't rush ungarush yeah slow ungathuki yes kanjalo yes sondeza isandla ingeke ikwenze lutho ibrush ngeke ikwenze lutho sisi ngeke you see if ujumpa izobona ukuthi izothuka nayo sondela kuyo ube slow yabona wenza kanjalo if you move your hands fast iyafeel izothuka nayo and react ne okay sondela sondeza isandla sondela sisi take one step phambili okay, yes thula sihle yes ibrush yeah uyayibona ukuthi ayikwenzi lutho sondela futhi okugcina one step brush uyabona ibrush okugcina yeah brush okugcina